Umholi webandla lamaRoma akatholika uPapa uFrancis ubukeke eseluleme ngesikhathi eqhuba inkonzo yolesine oluyingcwele, nokuyilapho kukhunjulwa khona isidlo sokugcina uJesu Kristu aba naso nabafundi bakhe. Kule nkonzo kuyake kugezwe nezinyawo ukukhombisa ubumnene bukaJesu Kristu. UPapa ugeze izinyawo zabesifazane abayi12 ababoshiwe kwelinye lamajele eRome. Kule nkonzo abanye bafikelwe umunyu. Izinkumbi zabantu ePalestine zijikisiwe zithi ziyawa Israel ziyokhuleka njengengxenye yosiko abaliqhuba minyaka yonke. Lokho kujikiswa kwabo bayakuhlola ukuthi kusaqhubeka khona ukungaboni ngasolinye kwalamazwe omabili. Sekuphele isikhathi eside ngilindile lapha. Kuwela abantu abancane kabi ngale komngcele. Akumele ngabe bayasinqabela ukuba siyokhuleka. Kusenjalo amaKristu eJerusalem akhumbule indlela eya onqamlezweni eyahanjwa uJesu Kristu ethwele isiphambano. Bebehamba bekhuleka bephinde bedumisa. NasePhilippines abantu bagubhe usuku namhlanje ngokuba nomdlalo olingisa okwakwenzeka ngesikhathi kubethelwa uJesu. Lo mdlalo uqala ngokudatshulwa kwezingubo kuze kube ilapho enqamlezwa khona. E-Italy kube nomdlalo ofanayo, kodwa ke lo uqale lapho uJesu Kristu ephuma nomnqamlezo ehamba eshawa, ethukwa, efelwa ngamathe, kuze kube ilapho ethi kuphelile. Lege ich meinen Geist